Ngiyabingelela umzukulu kaMzonjane lo mshana kaGatsheni. Ngithi angizethule. Ngibingelela kuwe baba uMpanza. Mhlonishwa. Baba. Ngaphambi kokuthi qhubeke nokukhuluma ngicela ukudlula kule ncwadi eyamaRoma 11 verse 16 ithi uma ulibo lungcwele nenhlama injalo, uma impande ingcwele namagatsha anjalo, kepha uma kwaphulwa amanye amagatsha wena-ke ongumnqumo wasendle wafakelwa phansi kwawo, wahlanganyela nawo impande amafutha omnqumo. Ungazigabisi phezu kwamagatsha, kepha uma uzigabisa akusuwo othwele impande, kepha impande ethwele wena. Uzakwathi wena amagatsha aphulwa kuba mina ngifakele, kulungile aphulwa ngokungakholwa, wena-ke umi ngokukholwa, ungazikhukhumezi, kepha yesaba. Ngokuba uma uNkulunkulu engayeka ngamagatsha emvelo, nawe angeza kuyeka. Ngizocela ukuma la, ngendlalela inkulumo yami, ngiphinde ngiye encwadini yaMakho, ngithi 3 bese kuba ivesi u28, mhlambe ngizogcina ku29. Ithi ngiqinisile ngithi kini, abantwana babantu bayakuthethelelwa izono zonke nokuhlambalaza noma kungakanani abangahlambalaza ngakho. Kepha lowo othuka umoya oyingcwele kana kuthethelelwa naphakade, kodwa unecala lesono esingapheliyo. Cela ukuma la. Baba, mina ngisanda kuba yiNazaretha. Inkolo yobuNazaretha ngiyihlonipha kakhulu, nabaholi bayo bebonkana ngoba bambethwe umoya munye, umoya kaShembe. Lo moya kaShembe ekuthiwa uyingcwele. So ngizibona kungafanele ukukhipha nagamana linye kumuntu wakaShembe libi ngilibhekise kuye, ngoba bebonke labantu bayigazi likaShembe lo thina esazi ubuNazaretha ngaye. Njengoba beyigazi lakhe, ngiye ngizibone mangathiwa ngithinta oyedwa wabo, mhlambe ngokukhuluma kabi noma ngokumshaya, ngingabe sengonile kuloku yena owafika naloku kukholwa. Incwadi-ke engiqale ngayithi uma ulibo lungcwele nenhlama injalo. Le ncwadi-ke ichaza ukuthi-ke uma ubhombele engcwele, okushuthi nesizukulwane sakhe, ngoba siyigazi lakhe singcwele. Ngilapha-ke la ngikhona, ngizoqonda ngqo nje ngiyiNazaretha mina ohlangothini lasebuhleni, kodwa akekho umuntu engimxwayayo ngokuthi uhamba la ehamba khona. Nawe angikaze ngithi vu ngendaba yakho, ngiye ngiyibuke nje indaba okhuluma ngayo, ngoba nawe uholwa okukuholayo baba uMpanza. Okungiphatha kabi kakhulu, usume waze kwambeka umgodi ngendaba yasebuhleni, ekubeni unyazi ayikho into yomuntu engazi ukuthi la ithatha. Ayikho futhi into elishumayela ngayo ekhomba ukuthi njengoba wena wakwenza wavula ibandla lakho urongi, luzihola thina, lusikhokhele. Manje kungiphatha kabi, ungumholi baba. Njengoba ungumholi, ngicela ukhombise ukuba umholi,
ngoba uma uwumholi ufana nobaba, abantu babonela kuwe ukuthi uma uwubaba kufanele uziphathe kanje, uma uwubaba kufanele ukhulume kanje. Kufana noma ushela intombi, awuthi mawushela intombi ukhulume ngami ngoba wazi ukuthi nami le ntombi ngiyayishela. Usuke ungeyili isoka mawukwazi ukukhuluma kanjalo. Ngaphezulu kwakho konke ke, wena ungumholi othuthunyiwe uNkulunkulu. Usekhona yini uNkulunkulu kuwe baba mangabe usibulala inhliziyo kanje ukhulume kabi kanje ngomholi wethu? Mina unyazi ngiyalithanda baba. Ekulithandeni kwami noma ngabe ngiyashumayela la ngishumayela khona, angikaze ngime ngokuthi abasekutheni babi ngoba akaze sifundise lokho. Manje iyangidida lento ngoba wena umholi, usifundisani ubaba kuthina ukuthi wena ukwazi ukuma njengomunye umholi ozithulela oqhuba into yakhe, ukhulume yonke lento eyikhuluma iyasihlukumeza lento. Kusho mina kuhle ngikusho baba, cha isingihlukumezile. Ngithathe lelinyathelo nje ngithi ake ngikhulume nawe njengomuntu omdala, mhlawumbe uzo-understand ukuthi baba siyakuhlonipha ubaba kuthina. Ngabe kulungile niwena ujivaze omunye umholi? Ngabe kusewuNkulunkulu lo ofundisa ukuthi kumele ujivaze omunye umholi kanje umneke? Ngoba zonke lezi zinto ziyakhiwa. Mina ke ngicela ukubuza ukuthi thina senze njani ke thina esibukela kuwe njengobaba esikuthatha njengoba mangihlangana nawe endleleni mina ngingathi baba noma usukwenzile lokho angeke ngibambe inhliziyo ngoba uNkulunkulu engimlandelayo akazange ngifundise ukuthi angithanda abantu noma bengangithandi, angingabi namagqubu, angeke ngikubambele igqubu baba Mpanza. Kodwa ukubuza kwami, uma ithi incwadi uma ubhombela engcwele, kukhona yini okunegazi lakhe esingase sikubuke thina abantu basemhlabeni sithi mhlambe sekunechashazi na? Umbuzo lo. 2, angazi noma emhlabeni unalo nolwazi baba ukuthi umuntu ozoba umholi uyafihlwa. Akazanekwe nje aziwe ukuthi lo hayi kusasa uzoba umholi, kodwa uyafihlwa ngezizathu eziningi engizoyibala. Baningi abantu abagaqela ukuthi mangabe beyibuka into bese beyibona ukuthi lento nabo bangayenza. Ngasaveza obala lo ozohola, khona into abangayenza ukumkhinyabeza noma agcine engahlalanga ukuze kuhlale bona. Angazi noma uyakwazi. Ukufihlwa ke komholi ufihlwa kanjani? Ukufihlwa komholi wenziwa fane nabo bonke labantu osukubabona wena. Mhlawumbe azadle epletini njengoba nawe udla. Mhlawumbe agibela itekisi njengoba nawe uyigibela. Bese kuthi ngoba thina amehlethu abuka anengqondo yethu igcine la kuphela khona amehlethu. Ingqondo yethu icabanga kanjalo, la kuphela khona amehlo siwe sekuphelile thina ukwazi kwethu. Bese sithi lo kusasa mase umholi, hawu lo engake ngadla naye sosinyama naye umholi kanjani? Bengithi mina ngicela ke ukhombise ubuholi nokuthi ufundile baba. Ungasibulali kanjena. Akumina ngedwa umbulalayo uma ukhuluma kabi kanje ngethemba lami. Mina ngazi ukuthi ushembe uhleli onyazini lwezulu. Uma usuzokhuluma kanje baba cha uyangibulala. Kuhle ngikusho lokho. Angazi noma uyak-approve yini uJehova wakho ukuthi mangabe ekubekile phambi kwakhe bese kuba khona abantu babulalayo. Bangakheka abantu ngokuhola kwakho. Bengicela ake uyibukisise kahle le ndlela ohola ngayo. Usumjivaze kakhulu ushembe. Njengoba ithi incwadi abantwana babantu bayokuthethelelwa zonke izona abazenzayo. Kodwa abathuka umoya ingcwele kabayothethelelwa. Uyothini kanti mhlambe lo mbuku umdelele umoya ingcwele uhleli kuye?
Bengingakuboni mina kukuhle ukuthi ugcina ugiya ngegazi likaBhombela kanje. Bengicela nje uyibukisise lento eyenzakalayo noma oyenzayo ubese uyibukisise. Umzukulu kaMzonjana ubedlulisa nayo kumhlukumezayo okumphatha kabi ukuthi cha ayinhle lento. Usugide kakhulu sibekezela siziba silalele wenze yonke into ama-post yonke into sibekezele. Owakashembe unegazi lakaShembe, i-DNA egijima lapha eyaBhombela. Engathi nalokho ngakubhekisisa uma ulibo lungcwele mhlambe ke namagatsha kuthiwa nawangcwele. Sekungenzeka yini ke kule minyaka mhlambe igazi laBhombela kulezi izukulwane ezikhona selihambela hamba laphela. Siyayazi futhi thina indlela esetshenziswa uNkulunkulu ukuhola ukuthi leli bandi yolihola uyoshintsha masekunini. Hayi bengicela ukuyibhekisise le ndaba ugade ukuthi uNkulunkulu wakho uma esekhona angazi noma uyakuvumela nilokho ngoba ngeke ngizwe esho yena uShembe iwesibili ethi uma usunolaka usukwazi ukukhuluma noma kanjani kusuke kuwuphawu lokuthi uNkulunkulu usethuthile kuwe. Uma usukwazi ukukhuluma noma kanjani uNkulunkulu usuke ngeve esekhona kodwa usuke usethuthile. Angazi noma uyinike nithuba lokuyifuna. Ngiphinde ngiyagcizelela ukuthi uma ulibo lungcwele ithi incwadi amagatsha nawo angcwele. Wobani amagatsha kaBhombela? Bonke labantu abakhona ababhala isibongo sabo bathi Shembe amagatsha Bhombela lawo. Noma ngabe awumfuni kangakanani ufuna uzehlise ngoba omubi akakwazi ukuthi aqhamuke indoda eminyama kodwa ngoba umoya ufana noNkulunkulu owumoya uNkulunkulu ukuze asebenze fana ahlale enyameni. Leyo nyama ibesibonakalisa imisebenzi kaNkulunkulu. NoSathane ukuze asebenze fana azahlala enyameni kodwa imisebenzi besiyavela ukuthi akusiye kuNkulunkulu lo hleli la. Uthi uShembe wesibili thina boShembe siye simphuca umuntu inhliziyo yethu yasezulwini simnika inhliziyo yesilwane ethi nimbona ngezenzo zakhe ukuthi lo akasenayo inhliziyo kaNkulunkulu. Ukukhuluma kwakhe ukwenza kwakhe uthi uba nokudlobongela uba nobulwane. Uthi ke sesiyithathile thina inhliziyo yethu yasezulwini ithi ngisho inyanga ingakaka lapha phambi kwakhe ithi akadla ngadla. Ithi ulimi lakhe liyashintsha. Bengicela ke sihlolisise ukuthi okaNkulunkulu mhlawumbe umoya usekhona yini. Kodwa nje ngicela elolibo ukuyifunde ngoba ufundile baba. Uyasihlukumeza sibaningi. Ngihleli la nje ngihlukumezekile lento. Noma ngithandaza ngiyeza ukuthi ngiyathandaza kodwa khona umuntu omendleleni yami ngoba ujivaza into engiyithanda. Ngiyamthanda uShembe baba. Ngiyabonga.